Amen webazalwane. So uma kubanjwe uma kwathi Adam kubanjwe umuntu emhlabeni. Angizafuna ngifudumala ekhaya. Hallelujah. Kuthiwa ke wangena wazofuna bani? Wangena wafika wathola uEva. Wathola bani? Khulumani emathawazi wathola bani? Kodwa engafuni bani? Ubefuna bavela. Kodwa wangena kubani? Awuthi kucebisa ke mlo sikucebisa wena osenabazali uma ufuna into ethize kubaba musuka kubaba ngoba kubaba kathola kahle hamba kuma uma kuzoba lula ngoba uma ingakho-ke ngizakhetha manje ingakho-ke ingane ebhayisayo zivele zocela imali i-3,000 wekhavela imali ikhavela kade ngahambe siyanyuka yini umsiyehla ngazi asibuyeni-ke lapho uma ufuna imali ekhavela hamba kuma uthi ma ngicela uyongicelela muze ukubhayisa wena lokhu uyakubaba uthi awuyayo 3,000 kodwa kumama mesethe ayibo nangu usibandani uthi Peter afuna ukuthenga ikhavela kodwa me ngoba kulula ukungena kumama awuhambe nebazalwane ngeke usho lento futhi kancane indaba kube lula ukungena kumama ukuze uma ufuna ukuthola ubaba ingoba vele umama uba ayi wena mfethu lalela phela uEva in fact uma sikhulumisa uEva yithamba lika Adam so mengethambene ngekho amanye amathambo awuhambe ngisibese ngizongena esikhaleni ngabafuna khona ithamba awuhambe nebazalwane somebody shout kunjalo mana nathi ngithi sibuye masisha ngoba mangase ngicela asibuye masisha awuhambe nebazalwane sengethela ngithi so uma efika uAdam isidlile kuzimana lewe yambika ubaba hayi baba kwangaba istruggle ukunezwa bazalwane kwangaba nzima ukuthi naye adle ngoba sekushe umama amen ithi iBhayibheli kwawukuwa komhlaba kwawukuwa kwabantu bonke bewa nguAdam hayi ngoEva ingakho noNkulunkulu bese fika ethi lase Eden akathi weEva uthi Adam ngoba uNkulunkulu umebona uAdam ubebona abantu emhlabeni hayi nithuleleni manje umebona uAdam bebona abantu emhlabeni ingakho in fact na nje webuza uAdam akabiza uAdam ubiza abantu bonke kodwa wabiza uAdam uma ethi Adam webiza mina webiza wena athi usudlile yini ngoba ukudla kaAdam ukudla kwethu sonke somebody shout kunjalo uJanuary 2019 sangene 26 Hlaka namhlanje January 2019 awusangene entweni zethu somebody shout hallelujah awusangene kumabhizinisi ethu sangene emshadweni ezasemotweni zethu baba bakaphoyi bazolobosha sangene entweni zethu sangene enkampani ephezulu baba uJanuary 1 ku-2019 izinto izojika izinto izoshintsha enkampani kaJesu somebody shout kunjalo kuthiwa-ke uNkulunkulu wenza icebo ngoba uNkulunkulu akajabuli ukuwa komuntu uNkulunkulu uhleze necebo ithina nje befundise ngenawo amacebo esixosha abantu emasontweni kodwa Yesu lihlezi linecebo
awunikhona yini webazalwane uyabona wena mhlawumbe uke walingeke washaya igurani kulezi insuku washaya isavana kulezi insuku kodwa ngizothi mina ingathi ishaya ibhekisa phezulu uNkulunkulu beyafise yaba nencebo uthi uzombuyisa kanjani somebody shout kunjalo somebody shout kunjalo ubabuka abantu babuka bathi ayisekho leyo nto kanti uNkulunkulu ucabanga incebo lokuthi uzombuyisa kanjani unabantu amahle ngempilo yakho amacebo okuphumelelisa unencebo nami ucingicebo ubheka icebo lokubuyisa somebody shout I receive somebody shout kunjalo singabefundisi siyanqumana singabefundisi sihlazana emuva kodwa izwi licabanga icebo wathi uNkulunkulu le cebo kudeka ukuthi ngibize meeting hayi ano lela ding ukuthi icabanga ngento sifuneka ngibize meeting wonke ama department futhi hayi nje ama head ama departments ngakushumayeza ngashumayela kuhlale phansi bese kuthiwa ngizothuma abantu ngekhathi esho njalo uNkulunkulu wafele kwasho omunye wabo noma bezingelosi wathi thuma mina baba ngekhathi ethuma mina ubezothatha indawo kaAdam okuqahla umeze emhlabeni bengamele eze uNkulunkulu ubemele awunikhona yini bafethu bengamele eze uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umoya bengamele eze eyinyama ngoba uze enyameni ingakho iBhayibheli lithi umuntu umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu alisho ukuthi umuntu umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu alisho ukuthi uNkulunkulu lithi umuntu uKristu Jesu ngoba ubeze ebantwini bengeke eze ewumoya bengeke sinezwe umoya kodwa budinga umuntu othi qoteleke mina la uzofika khona izinto ezifuna udinga umuntu awuyashumayela nje bafethu udinga umuntu in fact into zakho ikhona kodwa udinga umuntu ozokhuluma ukuthi into zakho ikhona umsheko kukhona kodwa udinga umuntu ozothi God bless you uNkulunkulu akubusise emshadweni udinga umuntu ozothi umsebenzi uthole udinga umuntu ozothi phila wena udinga umuntu hayi uNkulunkulu akadanizwa ngala udinga umuntu uNkulunkulu akasifusela abantu abathwala inhliziyo zabantu ngizonke mtambatheka kule ngishini ngayiphinda futhi uNkulunkulu akasifusela abantu abaneyinhliziyo zabantu akasifusela abantu abafuna amabhizinisi akwenza amabhizinisi ngabantu akasifisi ngabantu abaneyinhliziyo zabantu noma engenamali ungekhothi uyakhotha noma kuthiwa honi khona yini noma kuthiwa ushonela umgwaqo akakhothwe inenhliziyo yabantu somebody shout kunjalo inenhliziyo yabantu kuyasenzakala noma inenhliziyo yabantu nabo abantu benenhliziyo yabo abazalwane kuyasenzakalela uma nikanikane la kunika inhliziyo ngikunike yabo somebody shout kunjalo akana manje uyithanda kodwa ngizoyisho vele mina nanje mnandi ananda ukuthi o society bathini into engizoyisho nabantu abahodokotela nobani bani vele ngizona yini ukuthi ngithini ngeke nje abantu bethe amafoni baningi abantu abazobuka leyo nto
Bandela kuyishonga lento akunenda ukuthi bazothina manje. So science bazothina ngoba angahambi ngo so science mina ngihamba ngezulu. Ngemuntu ashiwo mina so science. Ngikashe uNkulunkulu wasezulwini. Ngisho lento akayishoyo. Angisho le ithanda abantu. Kodwa ngisho le ithanda uyena ashiwe ayibe khona bazana ayibe ambassador. Hallelujah. Hallelujah. Lalela ngicela nje wafika kungena uNkulunkulu njalo kungena uJesu uNkulunkulu uJesu uNkulunkulu ya ungena eswini sika Maria yebo angazi uma yena kwakuyikhathi esingakanani ukuthi naye angene njengabantu besifazana angene esikhathini sakhe kodwa wangena uMngcwele kodwa wena usangeni ngoba leli qanda leli efana ngabe lonwe umuntu kuzongena mina noma sengene ngelona kahle sengithola basona thona ngakho ke